uNkulunkulu angakulonde uphile uphush uphumelele uphastor weningi ilona ubuyile wachaza ngokubona nako isicelayo iba imember iba umuntu onikelayo kuthokozela ukuthi uma uthatha le number nje ufuna ukuyisebenzisa ube ukuthi nawe uyimember noma uyanikela bona kuphela WhatsApp ke uyafona kusongo 9 to 5 hamba kuphela Monday to Friday kuphela Silindile Mthembu sawubona pastor ngicela ubuza-ke bandla kusho ukuthini uhlezi uphupha umuntu wakho enenye intombi ongayazi ephusheni hlezi kuvela yona kodwa uyayishaya uma uyibona ngiyabonga bandla ngisazophendula so kungenzeka leli phupho lingafika kuwe as umuntu wesilisa njalo uphupha lo muntu wakho enomuntu wakhe ngabe umuntu wesifazane sho iphupho elifika kubona bonke abantu la khona nje uphupha umuntu wakho enomuntu kuvela lo muntu oyedwa njalo lo muntu uyamshaya-ke noma uyalwa naye noma yena uyakushaya uyakulwisa so nakho-ke 1 ngokujwayelekile uma ngenza uphupha umuntu wakho sikuthatha njengophawu olubi uma enomuntu lokhu kusho ukuthi kungenzeka usuke wena ukhonjiswa ukuthi-ke kumele uqaphele ngoba-ke kunomuntu oyimbangi yakho osekudla iy'thende ozokushaya ngesitina noma osekushayile vele ngesitina uzosala wena unkemile uma ungasukumi uzilwele yabona 2 omunye umuntu angayibeka kanje yenzeka uma uphupha umuntu wakho sikuthi nje ngophawu olubi uma enomuntu futhi umshaya lowo muntu lokhu kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswe sekunomuntu osekhona futhi ozama ukukukhipha ngemithi kumlingani wakho kungenzeka ubhizi nje ngesichitho lo muntu nakalungi kahle ngokwesintu singayibeka kanje uma uphupha umuntu wakho uphawu olubi uma esenomuntu futhi lowo muntu loyo umshaya lusho lingenzeka umuntu wakho senomunye umuntu kodwa isidalwa sakho siyakulwela futhi sizomkhipha lo muntu kuyenzeka kwabanye 4 kwesinye isikhathi uphawu oluhle uma uphawu olubi empilweni uma umuntu wakho enomuntu futhi lowo muntu umshaya ngoba lusho lingenzeka ukhonjiswa ukuthi umuntu wakho unesilwane esizenza umlingani wakhe esizozama ukuthi sikuchithe wena sikhiphe kulo muntu uma ningasukumi nikhuleke noma nithole usizo ngoba omunye umuntu ungambona engathi unentombi kanti unalento nje isilwane ezenza intombi la kuye edala efaka umoya omubi wesichitho edala umoya woqhekeko elokhu ifuna ukukhipha wena lo muntu esale isishimane nje elalo lento esilwane noma lento esilwane yabona. Number 5 wabanye-ke uma uphupha umuntu wakho uphawu oluhle uma enomunye umuntu kodwa umshayi lo muntu umehlule agcine ebalekile ngoba kusho ukuthi kungenzeka isidalwa sakho noma uNkulunkulu wakho uzomxosha lo muntu loya noma-ke ifuna ukuthi wena kuney'nduku esenzazi esichitho manje uyamkhipha wena lezo nduku zakho lezo zizomkhipha lo muntu agcine ehambile kulo muntu usale wena noma le mkhuleko yakho inamandla ukuthi ikhiphe lo muntu ugcine kusale wena uma kulo muntu kwaze umshayi wagcine wabaleka siyabonga.